Ngelinye ilanga engaphuma i-top 10 kwacasuka iklasi lonke uthi mina ngiphuma i-top 10, nakhona nje ngiphuma unumber 10. Kwacamsuke ngisho idomu lesi sidonsa kanzima nazo zithi hayi siyamhlula, hayi phuma unumber 10 lo. And uyabona ukuthi sengaze nomalo nje ngiphuma unumber 10 bafowethu. Nakhona uMiss mayichaza lento uyabona cha uqinisile kwaba iphutha vele eklasini ke khona ulo umfundi wayenegama elifana nelami nesibongo esifana nesami, ukuthi okukhona ama-alphabet akahlukanisa ngawo yabo, shuthi wakhohlwa ngayo la ngokufaka lawo ma-alphabet, kanti wayelovile futhi naloyo yabona. Kanti bembiza igama lakhe yabona, biza phela ngizothi igama lethu, biza igama lethu nesibongo yabo. Ngibona phela mina umuntu akaveli, bonke abantu babheke mina shuthi ngabona ukuthi hayi kumele uxhawule yabo, ngayo uxhawula. Yey umsindo wasuka emva kwalapho khonondwa kuthiwe mina ngiphuma i-top 10 ngingafanele. Kwamele ukuthisha echazeke, chaze. Hey madoda thina kade sasibona. Hey.